njengoThixo. Asimshayelwe izandla uNkulunkulu wethu. You are so faithful, Father. There is none like you, my God. You are worthy, you are worthy, you are worthy to be praised. You deserve all the glory, you deserve all the best. Ebusuku, Nkosi yenkazimulo, mana njalo, Nkosi engcwele. In Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. Amen. Ibandla lithi amen. Ngokukhulu ukuthoba ngiyathanda ukubingelela uMoya oNgcwele okhona phakathi kwethu. Ngibingelele a prophet of the house, ubaba uApostle SD Mbuyazi. Siyakubingelela, baba, egameni kaJesu Inkosi. Amen. Ngibingelele abefundisi bonke nabomama befundisi. Ngiyababingelela bonke nje, ingceku zenkosi nezincekazi zenkosi, egameni kaJesu. Haleluya. Leadership yonke, bazalwane, yala ekhaya nayo ngiyayibingelela. Onke ama ministries abo akhona, bazalwane, ngokuhlukana kwawo, ngiyawabingelela nawo onke egameni kaJesu. Ngibingelela abobaba, ngibingelele omama, ngibingelele osisi, obhuti, abantwana abancane egameni kaJesu Inkosi. Haleluya. Ngiyamthanda uNkulunkulu, bazalwane, ngisindisiwe. Ngafumana umusa, bazalwane, ukuthi ngifunywane inkosi uJesu nami ngiyintombazane. UNkulunkulu, bazalwane, namanje sengumama usangcinile, uzongcina futhi ngize ngibe ugogo, bazalwane. Akayekelani uNkulunkulu, akasoza ngiyekela. Haleluya. Ngiyabonga nje nami ukuthi uhamba nami kuze kube kalokhu. uNkulunkulu usamuhle ngezikhathi zonke. Haleluya. Bazalwane, ilento i-theme yethu yalenkonzo, Passover Conference, ithi "Message of the Cross", bazalwane. Haleluya. Nami ikhona, bazalwane, ngizokhuluma ngakho. Nami khona nje uNkulunkulu anginike khona ukuthi ngikhulume ngakho, sikuyi-theme, bazalwane. Haleluya. So nje enhlizweni yami, bazalwane, kugcwele ukuthi uNkulunkulu nje into athe angisho, bazalwane, ukuthi ngizokhumbuza ibandla ukuthi, bazalwane, sahlawulelwa izono zethu. Singakhohlwa lokho, bazalwane, ukuthi thina amacala ethu onke sahlawulela wona. Jesus, bazalwane, paid a price. Sihambe, bazalwane, singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu wakhokha. uJesu esesiphambanweni, bazalwane, wayosikhokhela. Haleluya. But kodwa uMoya oNgcwele kunezinto nje athe angiqaphelise ibandla likaNkulunkulu ukuthi, bazalwane, esonke sazi ukuthi ukufa kaJesu noma kwakubuhlungu ngalesa sikhathi, kodwa kuthina kuyi-victory njengebandla likaNkulunkulu, ngoba lisho ukufa kaJesu, bazalwane, esiphambanweni, mayisevuka kusho ukuthi unqoba kwebandla. So fanele sazi, bazalwane, ukuthi noma sinqobile, kodwa singabukhohlwa ubuhlungu uJesu adlula kube eGetsemane. Haleluya. Uthi umhlabeleli, umzuzu ojwayele ukuhlatshelelwa umyeni wami, bazalwane, uthi, mina bangikwazi ukuhlabelela, angeke ngihlabelele, kodwa wona uthi umzuzu eGetsemane ngokhohlwa. Ngicela ka one minute wangampela nje ningihlabelele wona lo mhlabeleli. Mzuzu eGetsemane. Oh, kanjani? Ngabona izinto. Ngiyabonga kakhulu. Ngokhulu ukuthoba ngiyathanda ukubingelela ubaba nomama, sengikhohliwe kwesami isibongo, from Cape Town. Ngiyabingelela ngokukhulu ukuthoba ubaba nomama uMethe. Siyanithanda kakhulu, ave sijabulile Nkosi yami. Wathi ngifonela umama Mhlongo ngathi wow, saze sajabula. Kwasho ukuthi nifike ngalesikhathi singekho kubhizanyana, kodwa besazi ngeke nihambe singanibonanga. Ngijabulile noba befike esaluni lapha, befika kimi nobaba Mhlongo ngathi hawu, osami babuhlongwa. Ngajabula kakhulu, ngabona nje kosami ukuthoba okukhulu. Kubonakala bazalwane ukuthi abantu abahamba noNkulunkulu abagcotshwe ngampela bazalwane bathobile. So ungaze ubuke nje sengathi nje ubaba nje yabo, ngoba ehambe endaweni ongamlindeli ukuthi angahamba kuzo. Uyabona abantu abakhulu, yabona nje uya laphana. So ngathi nje uNkulunkulu siyambonga, siyakubonga ngabo abagcotshiweyo bakho, indlela nje abathobe ngabo bayakuveza kubantu. So ngijabule kakhulu ma, siyanithanda kakhulu. Amen. Ngiyacela bazalwane sibuke incwadi u1 Corinthians chapter 1 verse 18 ofundeka kanje: ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Haleluya. Izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Bazalwane, uNkulunkulu nje ubekile enhlizweni yami ukuthi singakhohlwa isiphambano sikaJesu. Haleluya. Uyabona nje lo mhlabeleli akade engculela wona uMalindi ukuthi ngithanda masuthi ngokhumbula bazalwane ukuthi singakhohlwa ukuthi uJesu wafa ngenxa yethu. Kuthi noma si celebrate bazalwane, ngoba it's a celebration ukufa kaJesu. Ukufa kaJesu, it wasn't a mistake bazalwane kuNkulunkulu. He had to bazalwane, ngoba ukuba kuthiwa akehlange ezulwini ezemhlabeni ezohlushwa ngenxa yethu, ngaba sikho bazalwane. Qinisa ukuthi ibandla ngaba likho, kodwa kwabiza ukuthi ingonyama yomndeni kaJuda ivume bazalwane ukuthi isuke eMkulunkulwini ize abantu, izoba umuntu ebantwini ngenxa yethu. Lithi izwi lenkosi, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezeliyodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. Uthe ezwini lakhe, mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho kuchichima. Ayikho bazalwane uJesu into ayizele emhlabeni ukuthi sibe nokuphila, sibe nakho kuchichime. Ukuthi yini ke adlule kuyo yenzakalayo, kodwa singakhohlwa ukuthi ngize ukuba babe nokuphila, esho ukuphila okuphakade, sibe nakho kuchichime, siphile bazalwane to the fullest. Haleluya. Singakhohlwa bazalwane ukuthi uJesu akezanga nje ukuthi ashiye ubukhosi bakhe, akhumule ezobukhosi, azogqoka ezokuba umuntu, kodwa wayefuna thina ukuba sibe nokuphila, sibe nakho bazalwane kupheleliswe, kungabe ukuphila nje bazalwane. Ukuba kwakuphila nje ngaba kadlulanga bazalwane kuhluphekeni adlula kukho. Haleluya. Ngabona izindlu. Amen. I will try by all means ukuthi ngingamemezi, ngoba mangimemeza ngiyaphazamiseka bazalwane. Kodwa nje bazalwane, lokho inkosi yenkazimulo eyakwehlela emhlabeni, ngoba yabuka impilo zethu ukuthi hey, nampa labantu beye kubhujisweni beququdwa isono. Wabuka uNkulunkulu emuhle, ngoba walithanda izwe kangaka, wakhuluma nobuthathu bakhe ukuthi yini engayenza ephuthumayo, ngoba indaba yethu yayiphuthuma bazalwane. Kwakukubi, kukubi kakhulu empilweni zethu. Kwaphoqa ukuthi uNkulunkulu akahlale imeeting naye, abuze ukuthi labantu ngiyakwenzani ukuze basizakale. Ingonyama yomndeni kaJuda, bazalwane, lwazi lonke usize yayizodlula kuyo, kodwa yavuma ukuthi, "Baba, thuma mina." Haleluya. Yehla, bazalwane, yadela ubukhosi bawo, yadabula amazulu ngenxa yethu. Lithi izwi lenkosi, bazalwane, sekufika umzuzu la khona inkosi siyohlushwa, bazalwane, wabiza abafundi bakhe, wanyukela nabentabeni oPetru, wathi, "Hlalani lani, linde, ngisayokukhuleka." Wayezwa le heaviness, bazalwane, wahamba wathandaza. Lithi izwi lenkosi, wathi, "Inkosi Baba, uma kukuhle kuwe, kodwa sisuse lesi sitsha phambi kwami." Wasethi kodwa ngoba wayazi ukuthi kunentando kaBaba kufanele yenzakale kuye, akungabe yakhe intando yena ndodana yena Jesu, kodwa kube intando kaNkuluNkulu, okuyena obona abantu bakhe wamthuma ukube eze emhlabeni. Haleluya. Wathi, "Kodwa akungabi intando yami, kodwa yakho." Obani, bazalwane, abantu abakwazi ukusho lokho, ukuthi, "Mina Jesu, uNkulunkulu, eyami intando nansi. Mina nakhe ngikufunayo, ngifuna u1 no 2 no 3, that is my will." Uhlale nawe bese uthi, "Kodwa uNkulunkulu, akungenzeke yami intando, Jesu, akwenzeke yakhe intando." Ngiyathandaza, bazalwane, ukuthi akube nabantu abazothi, "Hayi eyami intando, uNkulunkulu, kodwa yakho." Akaze, bazalwane, intando kaNkulunkulu ishaye eceleni, akaze igeje, akaze imlahlise umuntu ekaNkulunkulu intando, kodwa njalo imbeka kwi-right track. Haleluya. Akaze sizwe, bazalwane, ngabazalwane basendulo ababenza intando kaNkulunkulu ukuthi intando kaNkulunkulu yabenzisa inkinga, kodwa ngaso sonke isikhathi sibabona bephakama, behamba noNkulunkulu. Abafundi kaJesu babenza imanga ngenxa yokuthi babenza intando kaJesu, ababengabafundi bakhe, inkosi yabo eyayibathuma. Badela konke kwabo Peter, bashiya ukuba ngabadobi bonke, bashiya imisebenzi yabo, ngoba uJesu wayefuna kwenzeka intando kaBaba omthumileyo. Kunabantu, bazalwane, abadela into abaphila ngayo ukuze kwenzeke intando kaNkuluNkulu. Sangathi nathi, bazalwane, ngoba indaba ivele entandweni, ukuthi uNkulunkulu wathanda izwe, that was his will, intando. Kwase kufika kuJesu kunzima, wathi, "uNkulunkulu Baba, kungenzeke yami intando, kodwa intando yakho." Sihambe sazi ukuthi indaba, it's about the will of God. Ezisila emhlabeni, bazalwane, kungentando kaNkulunkulu. Fanele masihamba, sihambe sazi ukuthi yini uNkulunkulu into ayithanda ngathi. Ushela Mosaya. Haleluya, bazalwane. We are here, bazalwane, ukufeza icebo likaNkulunkulu, the purpose of God, ukuthi yini ayithanda ngathi, yini ayilindele kithi uNkulunkulu, yini ayifunayo kithi. Let his will be done on earth as it is done in heaven. Asiphile, bazalwane, sibe laba bazalwane abathandaza every day ukuthi, "Lord, let your will be done ngempilo yami, let your will be done ngomndeni wami, let your will be done ngabantwana bami, let your will be done ngefamily yami, let your will be done ngebandla lami, let your will be done with the whole world, let his will be done." That is our prayer, bazalwane. Hallelujah. Mayethandaza uJesu, ebona, abazalwane, isitsha izobhekana naso seyinhlupho ukuthi sinzima kangakanani, kodwa wazi ukuthi ile ndaba kambe ayingami, ngoba, bazalwane, wabona ukuthi yazi ukuthini, njengamanje kuvuka intando yami. Wakhumbula uJesu ukuthi le ndaba ayingami, kodwa ingoNkulunkulu, ingobaba okuyena ongithumileyo. Wayesethi, "Let your will be done." That's why ke, bazalwane, yaqala ke indaba. Esesho njalo uJesu, yaqala indaba ukuthi, "uNkulunkulu, mayenzeke intando yakho." Uma ebuye, buyela kwaphi? Bafica balele. Bazalwane, ngoba indaba it was but Jesus okwakufanele acrucifywe. Hallelujah. So bazalwane, iyahamba indaba kaJesu. Ngithanda labazalwane khona esahleli enza isidlo sakhe sokugcina nabafundi bakhe. Lithi izwi lenkosi wahlephula isinkwa bazalwane, wabusisa, nesitsha naso kanjalo, wabonga, wabusisa. Lithi izwi lenkosi wayeseyabanika ukuba badle, bedla naye isidlo sokugcina. Lithi izwi lenkosi basebedlile-ke lapho, bese lithi, ngilithanda khona ukuthi bonke bahlabelela ihubo lokubonga. Lithi sebehlabelele ihubo lokubonga, then base beyasuka beye entabeni yemnqumo. Umoya Oyingcwele wathi kimi, bazalwane, singayigeji le yokuthi sidle isinkwa, siphuze isitsha sikaJesu. Haleluya. Uthi odla igazi lami, odla inyama yami, aphuze igazi lami, unokuphila okuphakade. Sebedlile bazalwane, sebedlile, baphuza. Lithi esebabusisile, lithi bonke bahlabelela ihubo lokubonga, then base bayasuka baye entabeni. Kodwa kwase bedlule ekudleni, ngoba lapho babedla khona babeyoqiniswa. Inkosi yobanika amandla ukuba bakwazi ukumelana nalento eyayizokwenzeka kuye. Bahlabelela iculo lentokozo bejabule, ukuze kuthi noma ngabe kwenzakalani enkosini yabo, kodwa kuthole ukuthi bonke badlile. Haleluya. Sigade bazalwane ukuthi siba bazalwane abangadli inyama kaJesu, baphuza igazi likaJesu. Kungathi makuthiwa isidlo senkosi namhlanje, ubayekele abadlayo, ubayekele, hayi ngoba usuke uthanda ukubayekela, kusuke kunama reason. Lungisa lawo ma reason, ngoba bayokhonkwa, bayoqiniselwa impi zayo. Wena iyothi fika lempi, bakwazi ukubhekana nayo, wena usale endleleni, ngoba amandla unawo. Ngesikhathi bedla bephuza, bathola amandla okuface impi yesitha, okwathi noma ngabe kwenzakalani kumzwalane, kodwa ngenxa yokuthi udlile, waphuza, wahlabelela iculo lokubonga, kuyothi noma ngabe kuqhamukani bazalwane, kusho ukuthi wena udlile, waphuza. Odla inyama yami, aphuza igazi lami, unokuphila okuphakade. Odla inyama yami, aphuza igazi lami, le nyama eyahleshulwa wayenzela ukuthi kithi ifike ibe ngamandla, kithi ifike ibe ukunqoba, kithi ifike ibe ukuphila, kanye negazi lakhe elaphalala, elachitheka. Lalingachithekeli nje noma ubani, kodwa lachithekela thina ukuze ngalo siphile. Haleluya bazalwane. Linamandla bazalwane igazi likaJesu uma siliphuza, ngoba ngalo sithola amandla. Haleluya. Ushela Mosaya. Then sebedlile, ngoba uJesu wenza bazalwane ubuhlakani obukhulu ukuthi aqala abadlise, abaphuzise, bahlabelele bonke, bathole lamandla. Lithi izwi lenkosi ke sebedlile, sebefikile entabeni yemnqumo, wayeseyaqala ke eyabatshela uJesu, kodwa abasebe balanced. Wathi, yazi ukuthini nina abafundi bami, nizokhubeka ngami. Waqala-ke eseyabatshela ukuthi kuye kuzokwenzakalani, kodwa kwasho ukuthi usekhuluma nabantu vele abagcwele amandla ngaphakathi kwabo. Khona bazalwane, lapha ethi uJesu, omunye wenu uza kungikhaphela. Lithi izwi lenkosi babuza nabo ukuthi, ngabe yimi, ngabe yimi? Washo ukuthi bazalwane uJuda. Then khona lana engithanda khona ethi kuPeter, wena iqhude lingakakhali kabili uza kungiphika kathathu. Lithi izwi lenkosi waphika, wathi, ngisho ngabe kubiza ukufa noma ngaze ngiyefeni nawe, mina Jesu angisoze ngakuphika. Lithi izwi lenkosi bonke basho njalo. Bazalwane, angimsoli uPeter. Nami bazalwane ngangasho njalo ukuthi, Jesu, ngisho ngabe kuthiwa uye ekufeni, ngiyohamba nawe, angisoze ngakuphika, ngoba bazalwane bonke bavumelana ngalezwi linye ukuthi ngeke simphike. Lisho njalo izwi, lonke basho njalo, bathi asisoze samphika, asisoze samphika, asisoze samphika, ngoba iqiniso bazalwane ukuthi nathi sasingasho. Ukuthi Jesu la uyofa khona siyofa khona. Ngenxa yokuthi inkosi yethu yithemba lethu esibambelele kulo esiphila ngalo, haleluya. Bazalwane, ngifisa ukusho ukuthi izwi lesiphambano kwababhubhayo liwubuwula. Kodwa kuthina esisindiswayo lingamandla kaNkuluNkulu. Bazalwane, if ukhuluma ngezwi lesiphambano khona ubaba uNicholas Bento wayethi uma ekhuluma ngezwi lesiphambano, power of the cross, kuthiwa bazalwane lizenzele lona umsebenzi kabantu ngoba liyafakaza izwi lesiphambano bazalwane, liyifakazela lona kubantu ukuthi linamandla kangakanani. Namanje nje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kukhona elikwenzayo empilweni zabanye khona la, haleluya, ngoba alikaze limshiye umuntu efana nasekuqaleni. Ngabe kulona izwi lesiphambano lelo esikaJesu esathwala uJesu alikwazi ukuthi liphumele abantu bashiye befana. Linamandla bazalwane izwi likasiphambano, haleluya. Lingamandla kaNkuluNkulu. Amandla kaNkuluNkulu bazalwane is a supernatural energy, haleluya. Akusiwona nje amandla afana noma imaphi amandla, kodwa amandla bazalwane a supernatural, angasoze afana namandla, awalingani nalutho bazalwane, awalingani ngisho ngabekwa onke amandla, kubekwe zonke kodwa awalingani nalutho bazalwane, amandla kaNkuluNkulu, haleluya. Elithi iBhayibheli izwi lesiphambano ke liyalowo mandla, haleluya. Amandla kaNkuluNkulu bazalwane is a supreme power, supreme, into esekugcineni bazalwane. Amandla ke kaNkuluNkulu lawo, elithi izwi kaNkuluNkulu, izwi lesiphambano liyiwo, haleluya. Mawubambe lona awunakunyakaziswa lutho noma bekuthiwa kuvelane ekholweni kwakho. Uyintombazane encanyana nje hamba noNkulunkulu, kodwa mawubamba izwi lesiphambano uthola lawo mandla ke, supreme power, it's a divine power, haleluya. Uhamba usatshwa amadimoni, uhamba wedwa estradini ebusuku kungabikho muntu osondela kuwe, haleluya, ngoba izwi lesiphambano lingamandla kaNkulunkulu. Ngiyakhumbula ngeminye yeminyaka eminingi eyedlule, eminingi kakhulu, ngifunda e-University of Zululand. Ngikhumbula ngalowo nyaka ngicatshwa kuyi-second year yami, ngangihlala ngaphandle, ngangihlala elokishini ngase-police station. Kwenzeka bazalwane ngafunda e-library. Uma ngifunda anginakile ukuthi isikhathi sesinje, i-library yethu yayivala ngo-9:45 ebusuku. Ngiphume ngoba sesikhishwa, and futhi nami ngavele ngaya kwi-third floor, ngangafunda nayo i-first floor. Kungcono noma ufundela i-first floor, uyakwazi nokubona abantu abaphumayo ukuthi hayi bo, nampa abangakithi sebephuma. Ngiyafunda, ngifunda phezulu, angiboni ukuthi abantu baphumile manje abangakithi ababeya ngaphandle. So uma oh, sengibona ngoba sesiyakhishwa 9:45. Uma ngithi 9:45, uma ngithi ngiyaphuma ngaphandle se-library, hawu, ama-students onke aya la ema-res. Hayi bo, ngiqalaza baya ngaphandle, hawu, angiboni muntu, kusho abantu ade behambele, ngisele ngedwa. Ayi, ngiqale ngihambe, kuba lula vele uma usengaphakathi ungakaphumi egeyithini. Kwasa ngokunye bazalwane sengingaphandle egeyithini, kodwa ngabuye kumnyama-ke ngaphandle. Ngabuye ngakhumbula lento ukuthi hayibo, ngiyintombazane right, kodwa angiyona nje intombazanyana nje efana namanye amantombazane. Ngakhumbula ukuthi mina ngiyintombazane noJesu, ngathi ngesabani ngoba ngihamba noJesu bazalwane. Kwase ngabo 10 ke lapho, ngavele ngayihlabalela ingoma. Ngavele khona indawo okuthiwa kwaMgwazeni, bayazi abafundi ongoye, okuthiwa akudluli lutho lapho. Ngavele ngahlabelela ingoma, ngathi nje uNkulunkulu angesabi lutho ngoba ngiyazi unami. Ngathi uma ngiqhubeka ngihamba ngihlabelela, ngavele ngawezwa bazalwane amandla kaMoya ingcwele. Ngavele ngahlabelela kakhulu sengenzela ukuthi lesigebengu esicashile siphume la sicashe khona. Ngezwa amandla bazalwane e-police station kuthe ukuqhela. Ngezwa amandla ngihamba estradini ngedwa ngiyintombazane ebusuku engakaze ngwezwa, ngazwa ukuthi inkosi yenkazimulo iphezu kwami. Intombazane-ke bazalwane ihamba noJesu efumane lawo mandla kaNkulunkulu ayesabi lutho. Insizwa ehamba noJesu baba. God, the supreme power of God, the supernatural power of God. Awalinganiswa namanye amandla lamandla, bazalwane, ezwi lesiphambano. Haleluya! Lingamandla, bazalwane, kaNkulunkulu kuthina esisindiswayo. Izwi lesiphambano lingamandla kaNkulunkulu. Siphethe izwi elinamandla kaNkulunkulu, singesabi thina, siphethe amandla kaNkulunkulu. Ushela Mosaya. UNkulunkulu, bazalwane, ngalamandla usinika amandla ngaphezulu kwawo wonke amandla esitha. USathane, uyabona, kuthiwa ukhipha amandla akho okugcina. Lamandla ke ezwi lesiphambana ngamandla kaNkulunkulu. Thina uNkulunkulu kusinika amandla angaphezulu kwalawo mandla. Uyabona, leli demon kaSathana lethembile kakhulu. Lamandla waphethe avalelwe kuwo angaphezulu kwalawo mandla. Asingasabi, bazalwane. Asingasabi, bazalwane, thina sinamandla, bazalwane, avalelwe kithi. Haleluya! Ethi Jeremiya, akusavuma ukuba ngithule, anjengomlilo ovalelwe emathanjeni ami. Anjalo amandla kaNkulunkulu, bazalwane, avalelwe kithi, can burst anytime, bazalwane, and enzelwe ukuthi noma ngabe kuthiwa yini phambi kwakho ukwazi ukuyi-overcome, ngoba adlula amandla esitha. Singawabukeli phansi, bazalwane, amandla ezwi lesiphambano. Haleluya! Lingamandla, bazalwane, kuthina esisindiswayo, amandla kaNkulunkulu, izwi lesiphambano, bazalwane. Haleluya! Kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Uyabona nje, uJesu uma yevuma ukuthi ayobethelwa esiphambanweni, wayenzela ukuthi this divine power yehlele kubantwana bakhe. Uthe sehamba kubafundi bakhe, "Anginishiyi nodwa, kodwa nginishiya nomduduzi owuMoya oyiNgcwele." Haleluya! Sishiwe nento enkulu, bazalwane. Bazalwane, uJesu uma yebethelwe esiphambanweni, wayebethelelwa thina ukuthi singabe sona. UJesu, bazalwane, elenga laphayana emthini wehlazo, wayephethe ukona kwethu. Haleluya! Usungazonela nje wena ngoba uyithandela, kodwa wena wanqotshelwa. Ngesikhathi uJesu evuma ukuthi bamthuke, bamshaye, bamthwalise isiphambano, benze konke, wayethi nojolayo ohlulwa ukujola ngabe sajola, abe namandla phezu komjolo. Othakathayo ohlulwa umuthi angabe sathakatha, abe namandla phezu kokuthakatha. Whatsoever sin that you may think of, ngesikhathi ayesiphambanweni wayenzela ukuthi ukwazi ukunqoba leso sono. Sanqotshelwa. Ungazenzela isono ngoba uyithandela, kodwa unamandla phezu kwesono. Ukuthi uJesu ayobethelwa esiphambanweni, wayenzela ukuthi nawe isehluleki ungabe usaba isehluleki, kodwa uhambe ungoyamandla. Haleluya! Siphethe amandla, bazalwane, avalelwe kithi ngaphakathi. Singazenzela nje umathanda ekumkhonzeni uNkulunkulu, sikhohle ukuthi uJesu udlulephi, kodwa siphethe amandla kaNkulunkulu. Ungazenzela noma yini ofisa ukuyenza e-against izwi likaNkulunkulu, ingoba uyayithandela, hayi ngoba wehluleka. Not even one person uJesu angamfelanga. Wafela thina sonke, bazalwane, wabafela bonke, lisho njalo izwi likaNkulunkulu, ukuze abaphilayo bengasayiphileli bona, kodwa baphilele lowo abafelayo, ngoba wabafela bonke. Nawe ohlulwa isono, wakufela. Phuma kuleso sono, wafelwa. Noma yini obhekene naye kwahlulayo, wakufela uJesu. Phuma nawe, wakufela. Mayelenga emthini wehlazo, wayothi konke, it's paid up, bazalwane. Haleluya! Akavumanga, bazalwane, uJesu ukuthi ahluleke, ngoba wayazi ukuthi uma ngihluleka bazoba yini laba bantu. Haleluya! Safelwa, bazalwane, sahlawulela izono zethu. Khona umhlaba lethu wangihlawulela, bazalwane. Ukuba kuthiwa ngikwazi ukucula, ngabe ngiyacula, kodwa ngenxa yesikhathi futhi ngicela, bazalwane, ukusale nami sengivala. Haleluya! We have power to overcome sin, bazalwane. We have power. to overcome sin. We are free from sin, bazalwane. Bazalwane, we are free from sin, bazalwane. Bazalwane, we are free from sin. Let us celebrate, bazalwane, we are free from sin. Singabakhululelikileyo maqondana nesono, bazalwane. Singazenzela nje isono ngoba sithandela, kodwa we are free from it, bazalwane. Asisenamandla isono phambi kwethu. Noma ngabe kuthiwa hlobo lwesono alunamandla, bazalwane. UJesu bayelenga laphayana emthini, bazalwane, wayosikhululela even isono. Eyosikhokhela lento eyayibambe, bazalwane, ihlabathi. Haleluya. Ezocertify, bazalwane, our souls. Sihambe sizwe sanelisekile. Uyazi uhlala uyintombazane engena boyfriend kodwa waneliseke. Ube insizwa engana girlfriend, amanye abantu izinsizwa ziphila zingakwazi ukuphila ngaphandle kwama girlfriend, kodwa wena uzwe uyinsizwa ehamba yenelisekile. Umama, ubaba ngabi nasancinza, abe nonkosikazi wakhe noma nomyeni wakhe kuphela, aneliswe nguye, ngoba uJesu wayezele lokho ukuthi our soul must certified. Sihambe sineliswe yiyo yonke into. Ungenamoto, ugibela amateksi, usebenza kodwa kahle, kodwa baneliseke ngoba unoJesu owayenzela ukuthi yena sizizwe sinelisekile with everything, ngoba sinaye, bazalwane. Yayizele lokhu inkosi yenkazimulo, ngoba yiqiniso ukuthi bakhona abanye bethu abazofa bengayibambanga izinto abayifisayo. Noma kunjalo, kodwa hamba unelisekile. Haleluya. Masinaye, bazalwane, sisweleni? Ngoba ngisho bethiwa siyafa namhlanje singena ama-mansions, bazalwane, kuhle sizoba nawo vele, kodwa sengisholo ukuthi-ke makuthiwa inkosi uJesu ibuya namhlanje, thina si-right ngoba sizobona inkosi, bazalwane, kunokuthi ngingabi namoto engiyithandayo, ungabi namuzi othanda, ngiphinde ngiye elahlweni. Bazalwane, let us be satisfied with Jesus. Asibe ngabaneliselikileyo, bazalwane, ngenkosi. Imoya yethu, imiphefumulo yethu ihamba igcwele ukweneliseka ukuthi uNkulunkulu manginawe konke kuphelele. Haleluya. Siphila impilo emjabulisayo uNkulunkulu. Live a life that pleases God, bazalwane. Ilokho inkosi efisa ukukubona kithi, ukuthi singenakhe sicabangayo u1 no2, sigula mhlawumbe emzimbeni, kodwa siphila impilo emjabulisayo uNkulunkulu. Hayi impilo ecomplainayo ngaso sonke isikhathi. Singaba amakholwa ahlale complain, abazalwane, kuzinhlupho. I was speaking one of our daughters ekhuluma nami ukuthi ngenxa yokuthi ma kwase kwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi empilweni yami, khona la kwafika khona isikhathi ngithi, "Wena uNkulunkulu awungithandi, uma kungenzeka ukuthi ngizobona ukuthi uyisahluleki." Ngase ngithi ena kukho konke, ngisho ngabe kuthiwa usenhlushweni enjani, kodwa ungalinge uNkulunkulu umblackmail, ungalingi uNkulunkulu umncikisele. Uyohlale uNkulunkulu, wena uhlupheka, udlule elingweni, yena he is God. Waze wathi, "Mama, ngiyabonga phela nikhonela lokho empilweni zethu ukuthi nisitshengise la sona khona." Ngathi ngisho bekuthiwa wena izwe is against you, kodwa uNkulunkulu yisho ukuthi noma ngisebuhlungu nomjena, kodwa wena uNkulunkulu. Haleluya. Bazalwane, nje isiphambano ke sasizele ukuthi sibe nothando njengalokhu sabona uthando likaBaba uNkulunkulu ukuthi alethe uJesu, bazalwane, azosifela. So uma, bazalwane, uJesu ke mayelenga esiphambanweni, wayelengela ukuthi nathi, bazalwane, sibe amakholwa nothando, sigcwale uthando, bazalwane, kube that harmony, bazalwane, endlini kaNkuluNkulu, ebandleni kaNkuluNkulu. Ezwe uNkulunkulu uJesu ukuthi yazithini, ngabethelwa ngenxa yabo and I can feel it ukuthi lento engayibethelelwa bayayazi. Haleluya. Sibe nothando, bazalwane, ngoba inkosi yethu nathi yasithanda. Wasithanda, bazalwane, uJesu wasithanda njalo uNkulunkulu, bazalwane, wathumela uJesu emhlabeni ukube ezofela thina. Haleluya. Ukubuyisana noNkulunkulu. UJesu mayoyolenga lapho wayenzela ukuthi thina sibuyisane noNkulunkulu, ngoba sasingekho uNkulunkulu, sasimonile bazalwane uNkulunkulu ngenxa yeziphambeko zethu. Elithi izwi laNkulunkulu, nina nanikude naye bazalwane, kodwa yena wayenzela ukuthi sibuyisane nenkosi bazalwane. Singakhohlwa bazalwane ukuthi uJesu wayezele lezo zinto. Haleluya. Mayebethelwa kwakungenxa yalokho. Singakhohlwa bazalwane umzuzu eGetsemane, siwukhumbule bazalwane. Nasekujabuleni kwethu bazalwane singawukhohlwa kodwa lowo mzuzu, ukuthi kwenzakalani enkosini uJesu. Ukukhuleka kwethu bazalwane kungaze kube kudlule ukukhuleka inkosi efuna ukusibona sikhululeka ngakho bazalwane. Haleluya. Siphila impilo entsha bazalwane through faith in Jesus, enokumkhola uJesu bazalwane. Haleluya. I-forgiveness bazalwane, kuningi bazalwane, ngeke ngiqede konke nami uJesu akulengela bazalwane eCalvary. Haleluya. There are lots of things, nawe lokho kwaziyo yikho okwenza ukuthi inkosi uJesu iyolenga ukuba sibuyisane noNkulunkulu bazalwane. Haleluya. And kubuyise, wayenzela ukuthi kubuye nanethemba lokuthi ngelinye ilanga soyibona inkosi. Kumnandi thina bazalwane sisihlupheka, kodwa sibe sinalelo themba. Lithi uthi umhlabeleli, bonke abanethemba elinjalo bayazihlambulula usuku nosuku. Uma unalelo themba lokuthi one day you will see the Lord, uhamba uyihlambulula, awuhambi noma kanjani, uthukizanya wazi ukuthi ngelinye ilanga ngizoyibona inkosi. UJesu wayefela khona lokho, ukuthi abuyise ithemba kithi, ukuthi noma ngabe usathana uthi uyaqeda ngempilo yakho, kodwa ithemba lingapheli. Uthi usucabanga ungena esonweni, kube nalelo themba ukuthi hayi, ngeke, iyeza inkosi yenkazimulo, uyeza ubaba wami uzolanda mina. Sihambe sinalelo themba elinjalo ukuthi one day we will see the Lord. Wayezele nalokho bazalwane uJesu, ukuthi sihambe sibe ngaba nethemba. Haleluya. Uthi kuJohn 16 verse, cela ukufunda kancane bazalwane, sengihlala phansi. UJohn 16 verse 20, verse 20. NgokaJohn chapter 16 verse 20. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, niyakukhala nilile nina, kepha izwe liyakujabula. Niyakuba lusizi nina, kepha usizi lwenu luyakuphendulwa lube ukuthokoza. Ngicela ungigcinela kuverse 22. Owesifazane nxa esabeletha ulusizi, ngokuba asifikile isikhathi sakhe, kepha nxa esembelethile umntwana akabe sakhumbula ubuhlungu ngenxa yentokozo yokuba kuzelwe umuntu ezweni. Nani-ke nilusizi manje, kepha ngiyakubuye nginibone, inhliziyo yenu ithokoze, intokozo yenu akakho onganakuba yona. Wayekade ebatshela bazalwane uJesu la, ethi kusazoba isikhashana ningibone, kuphinde kube isikhashana, kuyakuba isikhashana ningabe nisangibona, kube isikhashana kuphinde ningibone futhi. So bebuzana ngalento ukuthi uJesu uchaza ukuthini uma ethi kusazoba isikhashana ningangiboni, kubuye kube isikhashana niphinde ningibone. Wayesethi, oh, ngiyabona ukuthi niyabuzana ngalokho. Usebachazela kanjena-ke ukuthi kuza kuba isikhathi la khona eniza kulila, uthi izwe lijabule, nina kodwa nibe lisizi. Uthi kodwa leso sikhathi sizodlula, isikhashana nje sebandla bazalwane, akusona isikhathi esipermanent. Into ke abanye bavele basale kuleso sikhathi. Yabo, lesi sikhathi sokulila akufanele usale kuso, ngoba siyadlula, kuzoza isikhathi la khona bese beyathokoza. Uthi owesifazane ngesikhathi ebeletha ukuba lusizi ngenxa yokuthi uzwa ubuhlungu, imihelo yokuthi khona umuntu ofikayo emhlabeni. Uthi kodwa uma esesemtholile umntwana, kuba injabulo yodwa, kuphele nokuthi uke weza ubuhlungu. Bazalwane, kusazophela. Uthi lapha ekugcineni lokho kuthokoza-ke akekho noyedwa oyakunamuka khona. Awucabange, sangena nawe enhluphekweni sonke la ihall, singene kanye kanye mhlawumpe enhluphekweni. Ngenza isibonelo. Abanye mhlawumbe basurvive, abanye kulezo inhlupheko bahamba, abanye beqathaka basale endleleni, bese kufika isikhathi la ukuthi sesiyadlula ke manje enhluphekeni. Ethi uNkulunkulu, ethi uJesu, akekho noyedwa yonamuka lokho kuthokoza. Awucabangeke umzuzu kulaba abahambe basala, uma sebebona laba baphesheya sebetholile, baqheliswa imiqhele yabo, ukuthi kwenzakalani kuwena ohlulwe ukubekezela into yesikhashana. Asibekezeleni bazalwane, isikhashana lento lena iyadlula, ingeyesikhashana nje, ingoyomzuzwana bazalwane, kodwa thina sinekhaya esinikwe lona. Haleluya, silindelwe ekhaya. Ukuthi siyathukwa lana, uthi izwe liyakunizonda ngoba langizonda nami. Alikwazi bazalwane izwe ukuthi lisithanda inkosi yethu lingayithandanga. Uthi bazalwane, inkosi thina yashiya everything, sizenzela ungathanda ngoba siyayithandela nje. Sitsheliwe ukuthi thina sizohlupheka, kodwa lokhu kuhlupheka kuyedlula. Asibekezeleni bazalwane, iseduze inkosi. Haleluya. Ngicela ungaqhubeki bazalwane ngamanothi ami ngenxa yesikhathi, kodwa nje bengifisa ukusho ukuthi ena noma ngabe kuthiwa yini eyenzakalayo endleleni bazalwane, ingabe usesikhathini sokujabula, jabula, kodwa ukhumbule ukuthi inkosi yenzani esiphambanweni, usiza adlula kulo, ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ube nozwelo ukuthi hayibo, nakhu sengenza isono mina, inkosi yangifela. Number 1. Number 2 bazalwane, osenkingeni akazi ukuthi inkinga yomzuzwana nje iyadlula. Kunokubusa bazalwane, inkosi uJesu izovuka ethuneni. Uma ivuka, ivuka nakho konke, ivuka nokunqoba kwebandla. Ibandla liyanqoba bazalwane, haleluya. Izonqoba ngoba yanqoba indoda, ingonyama yomndeni kaJuda. Asukumeni bazalwane, sicela umpostoli eze ngaphambili. Haleluya. Icala lethu lisusiwe, singaba ngcwele. Sabusiswa esiphambanweni. Icala lethu, Icala lethu lisusiwe, singaba ngcwele. Kanjani?